Yabona i-advice akakunika yona emhlabeni. Ibuhlungu ke kodwa ayikho into engizoyenza nami. Walinge ufike endaweni yokwenza into uthothi uzothola ekugcineni hayi bese ngakucelanga. Ibo awucelwanga lutho. Asikucela uyenzeleni yona. Ngicanga ukuthi uwenze ngokusemandleni. Enhlizweni yakuthiwa ucela uba ubuzwe esithini. Yini ekwenza ukuthi uzucabangela into oyicabanga ukuthi nesidingo thina ukuthi usilekelele. Uzosithini? Umfaka umuntu emsebenzini nalutho bengasho ngolutho. Ungizwe ngithini? Sathana namabibane. Uze umuntu umfaka esikoleni athi lutho angaze ngisho lutho malume mina. Awayinkinga enkulu ekumele uyibhalekele yomuyisabele lokuzo uzwe igama elithi usizwe sithini. Asikucelanga nje ukuthi usisize. Usisize wakhipha indodla zakho, energy yakho, isikhathi sakho. Wayolekela kuthiwa makhelwane usizwe sithini. Kulungile ube uyijangazi nami ngithi kodwa kulungile bye bye. Sathana nomibane.